Let's get izindaba zo-1KZNTV ifundelo samukeliso nqulunga ngikubingelele mbukeli nazi ke ihamba phambili usuku namhlanje. Kwethuleke wezokuphepha emgaqweni eThekwini inkonzo esikhumbuzo sowe-DA obulawa eMngeni kanti umphakathi ubhikishe ukhala ngamanzi. Izimoto ke sihamba emgaqweni ngaphandle kwezinombolo zazo phecelezi ama-number plates ungafakwa kwamabhande amasonda angekho esimeni ngezinye zezinto ezitholakale ngesikhathi uNgqongqoshe Omnyango Wezokuthutha kuleli uSindisiwe Chikhunga ezibambele emathupha esivimba umgwaqo eMarian Hill Toll Plaza ekhuluma ke neziko lezindaba uveza ukuthi ke bazosabalala kulo lonke la kuleli kulesikhathi samaholide nalapho ke bengeke bebekezelelwe abaphula imithetho yomgwaqo. Bazolala bebaliwe abazophula imithetho yomgwaqo ngalesikhathi samaholide. Lesi isexwayiso esikhishwe uNgqongqoshe Omnyango Wezokuthutha kuleli ngesikhathi kuqhubeka izivimba umgwaqo eThekwini. Ama accidents esisababonile njengamanje selokhu kuqala i-festive season i-majority yakhona inotshwala phakathi, not onke but i-majority yakhona inotshwala phakathi. Uma ngabe kuyimoto ezimbili omunye uphuzile omunye ngaba kaphuzanga kodwa lo phuzile ubulala ongaphuzanga. So size ukuzosho lokho nokuzobuka ukuthi imoto ezihamba la ziyawugcina umthetho zi-road worthy. Abantu abayi-drivayo baphethe ama-valid licenses, zinawo ama-disk akhona valid but also zinawo ama-number plates. Abantu babophila amabhani. Lo mgwaqo ungeminye yebamatasa kakhulu ngalesikhathi njengoba usetshenziswa kakhulu abasuke bevakasha kanye nabasuke begoduka. Umkhankaso oqinisekisa ukuphepha kawugxile kuphela kubashayeli nakulabo abasebenzisa izimoto kepha nakulabo abahamba ngezinyawo imbala. Lo mkhankaso wanamuhla ubugxile ekubhekeni ukuthi izimoto zisesimeni esifanele kabekho abashala bedla mponjwana amabhande afakwe ngendlela nokunye okuningi. Ohamba ngenamba ngemoto ene number plate ngemuva kuphela but ngaphambili ayinayo number plate. In fact ngicabanga ukuthi owesibili omunye kade yaphela idisk wawathenga ama number plate kodwa akawafakile. Uhamba ngedisk like imoto eseyintsha yayiyintsha kwaphela isikhathi wawathenga ama-disk akawafakile ama-number plate. In fact wathenga ama-number plate akawafakile. So yonke indlela wenza ukuthanda kwakhe uzuyofika eThekwini ayikho into ezoyiphika up leyo moto ukuthi yenzeni. They are responsible abantu abanjalo for hit and run and asina mercy on bona. Uxwayiswe abashayeli ikakhulukazi bamatekisi ba-checkile nje ukuthi nginawo namarara nemoto ithi right for ukuba semgaqweni ukuthi ngalesha umphakathi. Cha ungixwayisile nje njengoba ku December ziningi ingozi so uyacela ukuthi ngiphathe kahle awona umthwalo lo abantu laba abaphilayo badinga ukuthi babe safety. Nathi sizizwa kubhlungu siyazi ukuthi kwesinye isikhathi phela nathi suke sithi sijaha imali kanti sisenza ama mistake. Yabo so nathi kube bhlungu ngosimo sekwenzeka ingozi. Cha ngabaxwayisa nje abafowethu ukuthi nabo bangajahi bathathe izinto kahle baphephisa umphakathi lokho nje ngabaxwayisa ngabo. Indaba enziwa-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Umasipala ke uMngeni ubambe inkonzo esikhumbuzo yekhansela elidutshulwe labulawa ngeledlule unhlala yenza Ndlovu nobephinde ke abe ngusotswebhu kulo masipala. uNdlovu ke ube ngaphansi kweqembu le-DA wangenelwa kabalisa ebusuku emzini wakhe bavulela ngenhlamvu kuye kukhona ke nomndeni wakhe ukubala nosana nezinyanga dizelwe kanti ke ubeke endaweni yakhe yokugcina ngempela sonto ekhaya lakhe eMoy River. Umndeni wekhansela le-DA nobephinde abe ngusotswebhu kumasipala uMngeni unhlala yenza Ndlovu uthi ulahlekelwe ngokubulawa kwakhe ikakhulukazi njengoba eshiye abantwana abasebancane kanye nonkosikazi. Kodwa siwumndeni nje silahlekelwe kakhulu ikakhulukazi umntwana siqeda kumshadisa zolo lokho. Yeah. Okwengane ngicela ukuthula ngingakhulumi kakhulu ngazo. Ngoba siyazonga ukuthi usizo linda olusele ekhaya lungakanani especially ekukhuliseni ingane usuwedwa uqeda kushada zolo lokho. The worst part ngibona inkinga kakhulu umakoti zolo lokho belahlekelwe umntwana wakhe akapheli isikhathi namhlanje nasekhamba umyeni wakhe. Lo mntwana usele yedwa asazi ukuthi sizomenza kanjani sizokwenza kanjani ukuthi aphile. Imeyo masipala uMngeni uChris Papas uthi kukhona imikhondo yobugebengu eqhubekayo kule ndawo yabo. In the days that have followed since the murder of Councillor Ndlovu, it is emerging that there is indeed a criminal syndicate operating in our region. This syndicate has many links, including in the police, traditional leadership, and politicians.
All leads are being investigated and evidence is being gathered to find not only those who pulled the trigger, but those who were behind issuing the orders. Upapas uthi kuyakuthusa indlela elakuleli seliphenduke isidleke sezigebengu ngakhona. It is a sad reality that our country has descended into a state where law, order, justice, and value for human life is compromised, leaving citizens grappling with a sense of insecurity and disillusionment. Criminals and those who thrive on disorder and chaos have more power than those who respect the common rules and laws that seek to protect our social fabric. There is a song that was sung during the darkest times of our country's history, where people fought for equal recognition before the law, for the right to justice, and the right to be seen as equal human beings. During this time, many people lost their lives or were subjected to one or another form of injustice. Today, these words echo inside me. Noma besidubula, noma besibopha, noma besishaya. No matter if they kill us, no matter if they arrest us, no matter if they beat us. The road to rescue our country, our province, and our communities is going to be long and difficult. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngiseHawick. Kumenze ukusebenza emahhovisi amanzi kumasipala iTheku azenzeke prospection amalungu omphakathi asefakazi ngaseLovu ebebhikisha ke ekhala ngokuswela amanzi laba bathi ke kusukela ngonyaka u2016 kabanawo kamanzi kanti kubhlungu namaloli asabalalisa amanzi kabawatholi ngendlela futhi uma efikile aletha amanzi angcolile abadalela izifo. Asabese ngongalipati ukuvota ngonyaka ozayo amalungu omphakathi wakuward 105 eThekwini uma ligcina lingasukunyelwa udaba lwabo lokweselwa amanzi. Inkinga esinayo njengoba sila umphakathi inkinga yamanzi kusuka ngo2016 umphakathi awunawo amanzi. Umphakathi saxoxisana nabaphathi kwalethwa amavaterikani lawo asithuthela amanzi. Kwawona ke manje aseyahluleka sekuyisikhathi eside sibhizi sinenga umasipala ukuthi sicela usibuyisela amanzi empompini emapayipini ngoba into esidingayo sidinga amanzi empompini emapayipini. Sekuyisikhathi eside njengamanje kuyiwo okhethweni kodwa siyibona into soyivotela ngoba sinenkinga yokuthi amanzi asikhona abantu abano 4 weeks manje la kulomphakathi abangenawo amanzi sebesizokuthi khona imfula baphuza nezinkomo lapha emfuleni. Lamalungu avuka umbhejazane avala thaqa isango elingena esikhungweni sezamanzi eprospection noholele ekuthena amaloli athutha amanzi aqhinqe ngaphandle. Laba bathi ke babethenjiswe amaloli ali-16 azobalethela amanzi kepha alethwa isikhombisa nje vo nokwenza ke angeneli emphakathini. Izaguga zakule ndawo nazo bezingxanya lombhikisho njengoba ke zithi zihlukumezeka kakhulu ngokungabi nawo amanzi. Siphila kabuhlungu abangani yami. Sesihamba ingombozi ngale ngenzansi. Senzela ukuwasha. Senzela asiphuze waphuzi ngoba nenkomo ziyawaxofa. Siqasha imoto kwesisikhathi ziyokha amanzi. Babuye basithelela bama truck. Ngeyilanga basithela amanzi abolile. Ngeyilanga amanzi ephuma ilwane siwabuke ephuma ilwane. Ngeyilanga basithela amanzi asala into ehlaza ngaphezulu. Uwabuka leso sikhathi. Siphila impilo ebuhlungu ngabo. Khona ugogo nje lamanje athi ngikhombisa nje amanzi ayamuyobula. Lamanzi alethe evatekani. Siyacela bandla. Siyacela please abasize ngamanzi. Njengoba isimningi iminyaka amanzi engaphumi empompini kule ndawo laba bathi ke amapayipi ahambisa amanzi kawasekho kanti ke amanye kawasekho nje esimeni. Banqumele umasipala ugweka teki benika ke uhlelo oluthutha amanzi ngamaloli inyanga eyodwa vo kwazi sebona bawafuna aphume emapayipini. Amavaterikani siwanika inyanga eyodwa. Sabantu njengoba sila siya understand sizobona ukuqhubeka kokusebenza emphakathini ukuthi umphakathi ususebenze wagcina kuphi. Uma ukuthi ababona njengoba belungisa amapayipi sebesebenze baba makuphi kodwa uma bengawadungisa amapayipi behleli noma beshaya ngego slow bengakwazi ukulungisela amapayipi asikwazi ukuthi lawo bantu sithi shuthi sizobuya sizela sizoqhinqa futhi sivale yonke into njengoba sivalile la wonke ama truck valele yonke imoto la akwazi ukuthi kuphume lutho silinda abaphathi ngoba vele ayikho into abayoyisebenza. Ukuthola ukuphawula kamasipala wephunzile
Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Izisebenzi ke zesitolo iPhoenix zikhala ngokungahlonishwa umqashi wazo njengoba ke zinqume ukubeka phansi amathuluzi zabhekisha laba ke bathi ke babhekisha njengaphandle kwesango lesitolo eMngungundlovu bafuna ukuzwakalisa izikhalazo zabo bathi kumqashi wabo akabahloniphi ubabiza ngamagama acasayo kanti futhi neholo alikho ezingeni elifanele njengokubekwa kwengokumthetho sisekelo wesisebenzi kuleli baveza ukuthi ke abanalo uvalo lokuxoshwa inqobo nje mabezwakalise ilaka labo. Izisebenzi zesitolo iPhoenix zithi buningi ubunzima ezibhekene nabo okubalwa ungaholelwa ngendlela ukuchaphwa ngamagama anenhlamba kanti laba babeke phansi amathuluzi babhekisha. Umqashi wethu akafuni ukusilalela like mangalinganisa siyasebenza la ekhaya kodwa imali asiyitholi kufana nokuthi sithola ilutho sisebenzela yena nje amaholo ethu akafuni ukusinyusela. Kukhona abantu abahola imali engango 500 laba abahola ngamasonto uzowenzani u500 uyagibela uyadla uyarenta yonke lento kule mali but uma uthi ukhuluma naye akutshela ukuthi hayi uzobuya kunyusela ekugcina nagcine ngayinyusanga. Uma ukhuluma naye ufaka inhlamba isikhathi esiningi ngesinye isikhathi uke wafika omunye umndeni wakhona okuba wakhona wafika wathuka sonke istaff asitshela ukuthi asikhumula amajezi siyanuka esitolo sakhe siyasinukisa isitolo asithuke asibize ngamabhabhuni yonke inhlambo ongasuyicabanga. Laba bathi balwela ukuhola imali ebekwe umthetho sisekelo kanti baveze ukuthi abanalo uvalo lokuxoshwa ngalesi siteleka. Abasebenzi baze bafinyelele isinqumo sokuthi abathathe isinqumo sokuthi manje enough is enough cause into esilwelayo njengamanje noma ngasifakela imali kodwa sidinga i-minimum wage South Africa minimum wage ukuthi akasinikeze yona. You cannot believe ukuthi la ekhaya kusakhona abantu abahola 14.50 per hour. So leyo nto leyo kuyinhlamba kuthina njengabantu abamnyama kepha yena ebemali eyenza ekwazi ungcebeleka nendoda namadodakazi akhe nomndeni wakhe bagijima bashone phesheya kepha thina lana sibahluphe kwi-ground floor. Isiteleka ngineshow ukuthi vele sesivele sasinomthelelo omubi. So ke thina manje noma sifighter asifayitheli thina sesifayithela nabezayo ukuthi mina mangixoshwa namhlanje kodwa umuntu uzofika kusasa emsebenzini afika 10 afika kwi-environment right lapha Phoenix athi kumnandi kusebenzela uPhoenix ngoba salwa ngoba akusizi ukuthi ulandele ama conditions angekho right uthi ngoba nakho uncenga ibhodi yebo sihluphekile yebo umsebenzi siyawudinga kepha sinama right sinamalungelo. Bathi umqashi ubashaye indiva walanda ezinye izisebenzi ebezifuna zona ukuzosebenza. Yona yonke indawo sisi ayohlele khona amaqhundana. So into ayenzile kushuthi ubonile ukuthi ushayekile izolo namhlanje ubekhipha imoto zakhe zihamba ziqoqa abantu zonke izitopi ezobafaka ngaphakathi ezogqilaza amantombazana nawo la lapha ngaphakathi hayi ngoba ethanda uba ngaphakathi ingoba nawo alambile esiswini. Kukhona abantu abangakwazi ukuzimela athi umuntu ekhaya kwimina ngedwa ngoba izolo bathembisa ama bonus. Thina la ekhaya mangifika kuthi ibonus ekhishwa la kukhishwa u-cold drink kukhishwa amakheke u1 kg that is your bonus. Ethindwa umqashi ngalolu daba uthe usazohlangana nezisebenzi ezwe izikhalo zazo. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube eMngungundlovu. Asike sisishelele etolo sika siqhubeke nazo indaba zethu. Sikwamukele mbukeli ubukela indaba ze1KZNTV nazi ke sithi zona ehamba phambili. Kwathuleka wezokuphepha emgaqweni eThekwini inkonzo esikhumbuzo soweDA obulawayo eMngeni kanti umphakathi ubhikishe ukhala ngamanzi. Kulindele ukuthi ke liqala ukuqulwa mhla ziyishagalolunye kuNhlolanja wangonyaka ozayo icala lokuxolana imithetho wasentuthunga kwesakamthethwa osola ngokudubula bulala uzakwaba esebenza naye embonini amatekisi uXolani Dlamini abemsola ngokuthandana nonina. Lokhu kuvele ngemumva ukuthi umsolo evele kafushane namuhle enkantolo yamantshi yaseNgwelezane. Isaqhubeka inzoka yikeye icala labashayeli bamatekisi basentuthunga kwesakamthethwa ongoxolana imithetho kanye noXolani Dlamini. Kuzokhumbuleka ukuthi umthethwa ubhekene necala lokudubula ebulala uDlamini ngenxa yoke kumbhadama ehleli nomama wakhe endlini evele nezinsolo zokuthi uthandana naye. Udade wabo kaMufi uNamile Dlamini ucacisa ngokwenzeke kuleli cala wabeke sechaza ngobudlelwano bukaDlamini nomthethwa ababekade bechazwe ke njengabangani phambilini. Inkantolo iveza ukuthi icala iyalihlehlisa umhlaka ukuthi lizoqulwa mhla ka 9 February.
Izolo kade sisempangeni ecourt yakhona ezocela isicelo sebheli kwahlehlela ukuthi ehambe uyicela eMbonambi mhla ka-18 January. Kodwa ngisafisa nokuthi ngikwazisa abantu umphakathi ngezinto ezikhulumayo ezibhlungu ezifika kaBhlungu kuthini ngento eyakhulunywa ubaba kaMangalelwa. Wakhuluma ukuthi umfana wasekhaya uXolani Dlamini wayomngani noXolani.Mthetho. Ngifuna ukutshela wonke umphakathi nezwe lonke ukuthi amanga lawa akakaze bomngani wakhe ukuthi nje babejwayelene ngokuthi wayesanda kufika embonini yamatekisi umfana wakaMthetho ababejwayelene futhi akukaze kube khona ingxabano phakathi kwabo. Kodwa sathuka masefika ezodubula umfana wasekhaya engakaze ekhulume nalutho kuyena noma mhlambe emxwayise ngento ethile. Mina ngusisi kaXolani Dlamini kodwa bonke abangani bakhe bengibazi ngoba bebefika ngisho ekhaya. Yena nje ngathuka mase kuthiwa umngani wakhe. uDlamini uthi ke ufisa ukubona ummangalelwe ebhadle ejele ngesenzo sakhe. Akufiki kahle kodwa siyabonga ukuthi linakho ukuqhubeka ngoba ishilo inkantolo ukuthi mhla ka9 kuzobe sekuqala ukuqula kwalo. Lokho kwebheli kukodwa kodwa bona bazobe beqala ukuqulwa kwabo mhla ka9. Mina into engifisa ukuyibona nje ngifisa ukubona ubulungiswa ukuthi umfana egwetshwe ngoba wasizwisa ubhlungu engakaze ngibuzwe. Yabonje namanje ngisahlala kube nalokho. Nanokuthi yabo into evele ngiphathe kabi mengibuka ingane zakhe mengibuka lengane esihlala nayo lengane akamdubula phambi kwaye na 8 years namanje ngivele ngifikelwe inyembezi. Njengoba ke lesi sigameko sokubulawa kaDlamini senzeka phambi kwabantwana, udadewabo kaMufi uthi ke ufisa ukusizwa ngezokuthutha ezingabelekelele ekutheni behambisa abantwana lapho bengathola khona ukweluleka ngokwengqondo njengoba bona sebehlulekile ukuzenzela ngokwabo. Ngiyacela ukuthi besiphe usizo kakhulukazi einganeni umuntu ongasixhasa noma ngetransport mhlambe siyembonambi ngihambe singane kuma social worker ngoba athi akwazi awanayo itransport. Ngicela ukuthi bengithinta enambeni yami ethi 076 4433 156. Ezindabeni ze1KZNTV kube komqondisi Miyeni ngesengwelezane. Abahlomule ngezindlu zomasipala uMsunduzi bathi kizoshintsha impilo njengoba isimo bebehlala ngaphansi kwaso besenzema kakhulu. Laba ubasha kanje ngesikhathi meyo umzimkhulu Thebole umamukelisa ngesikhiye zokungena ke ezindlini zabe France Mgungundlovu. uThebole uthelo luhlelo abaphezulu kwalo lokulungisa izindlu ezakhiwa ngesikhathi sakudala. Abanikazi bazo ke baveza ukuthi ke babethwala kanzima kakhulu makunethi imvula ngoba ke ibingena ngaphakathi. Abakhelwe kabusha izindlu bathi bebebhekene nobunzima ngaphambilini njengoba bezivuza futhi zincane. Mangena manje nje mntanami bekunetha obekuphansi ngoba phela besinempahla eningi ku2 room kukhona ezinye uzoyifaka ngaphansi kombhede fanele uyikhiphe uyibeke eminyango usize zoma iphinde uyibuyisele futhi izulu mangabe seliphelile. Ngijabulile ngoba impahla yami sesizohlala kahle nami nabantu abami sesizohlala kahle. Hayi bekubheda kakhulu kulendlu yami benetha ngisho ukunetha lendlu bengihlala kuyona kodwa ngihlala ngibekezela ngoba nanga ngiphiwe uHulumeni manje sephindile uHulumeni wangigezelela nginje badla angisazi ke manje ngizokwenza sengizohlala hlala abantu abami ngoba besilala endlini eyodwa nabantwana ahlukanisa ngeshidi. Ngizizwa ngijabulile kakhulu ngokuthi ngibe naleli ikhaya ngoba amandla besingenawo nje kahle ukuthi siqhubekele phambili kodwa besifisa nje siyabonga nje kakhulu ukube sibe nalomuzi nokuthi nje sikwazi ukuthi nathi siziqhenya nje ngokuthi sinekhaya lethu right phambili besinalo u2 room kodwa abadla ubu right on besizile nje iNC sa right phela nje bongenazi izidingo eziningi bobuye uvuze nje sibonga kakhulu ukuthi sibe naleli khala manje sikuthole manje. Imeya yomasipala uMsunduzi umzimkhulu Thebola uthi kunohlelo abazolwenza lokuhambela ke imiphakathi beyohlola isidingo ukuthi singakanani sokuthi kwakhelwe izindlu abantu. Sivulela amanye amalungu omphakathi izindlu zabo ingxenye yomGungundlovu Housing Rehabilitation Program. La khona izindlu ezazakhiwe ngo1999 2000 iningi lazo kwakuyilezindlu kwakuthiwa oveza unyawo zincane noma zingakhekanga kahle. Sisihlonzile la eMgungundlovu eMsunduzi in total esazitholile zo500. Phase 1 ke lona sesiqalile sivule ezinye ngenyanga edlule eWard 41.
siyazi abantu bathi sikwenza lokho ngoba kwakunokhetho khona. Siyaqhubeka kalokhu ukhetho olukhona ngokuthi uhulumeni ocommitted ukusebenzela abantu bakithi kunokhetho lungekho ukhetho kushisa kungashisi. Lokhu ke thina kuyasiza kakhulu ebesizokwenza ngoba soqala silala ubuthongo kule ikhukhula esibheke nazo ama-disaster aseqalile kuyimanje sesoqala silale ngoba siyazi ukuthi sekunabantu abazobehlela endaweni ephephile. uThebola uthi zibalela ku-500 sezizonke izindlu ezizolungiswa kumsunduzi. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Umelaphi wendabuko wasempangeni enyakatho nelikaMthaniya kwesenkosuzungu ngemeva mhlophe uSolwazi Thulankwanyana wehlelwe yimana isibili njengoba ke emenyeke lase-Italy kuyocubelana ngolwazi nokwelapha ke nabantu abavele emazweni ahlukene. Uzigodwa inyakenyo ke wamenywa kwelase-Israel nalapho kukhona ayobacathulisa aphinde kabelaphe abantu bakhona abanezifo ezahlukene. Unyelwe inyoni esandleni okwesibili umelaphi wendabuko wasemeva mhlophe empangeni inyakatho nelikaMthaniya uSolwazi Thulani 3 seconds Nkwanyana njengoba ebizwe kwelamantaliyane phecelezi kwelase-Italy ukuyocobelela ngolwazi aphinde alaphe abagulayo. Uzigodwa ozobhekisa amabombo phesheya kwezilwandle kulelalizo ngonyaka ozayo uthi leli yithuba eliyingqayizivele. Engicabanga ukuthi okwenzekile kumina akhona ukuhlakanipha kwami. Ngicabanga ukuthi kusuka uNkulunkulu nakubantu abadala nezibusiso-ke nje-ke engihlele ngiyithola ngokuhlonipha amakhosi nangokuhlonipha imindeni. Ngizocela-ke namhlanje-ke ukuthi nje izwe lonke ngilibonge, ngibonge nabazali, ngibonge namakhosi engiwakhele ngoba ngilapha nje ngisenkosini yaKwaZulu ngiphinde ngibe senkosini yaseMazimeleni ngiphinde ngibe semdletsheni. Ngibonge kakhulu ngoba sonke lesi sibusiso enginaso akusona sami. Nalaba banginikezile futhi nesilo umdlokombane naye umntwana kwaphinda ngena ngoba bebengikhonzile ngisenhlizweni yabo. Engicabanga ukuthi ngoba kuwumlandi Afrika ukuthi Afrika yonke ngoba ngihambile lapha naphesheya kuba bameme umuntu wase-South Africa bameme umuntu wase-Afrika. Kanti ohlelelo lohambo nonguhlalo wezikhungo zemfundo ezahlukene eTel Aviv kwa-Israel uthi kubahlabe kumxhwele ngomsebenzi kaZikode. I knew him 2 years ago because I was seeking something about the Zulu traditional healing, and I found him, and I knew many people. But I saw in him something very authentic and powerful and with much love. And this is the reason that I came back to Israel with a lot of blessing. And when I spoke with the people there, what I felt here, we wanted to invite him. Uzikode uthi akukhona nje ukuthi uyotetemuka kulela lizwe kepha uyosebenza. Ngithe ngisemedereleni si eduze kolwandle ngabafica bephethe induko abelungu begula ama-Jewish ngihamba naye lo mlungu uNeshi. Ngithe mangifika ngathi akababeke phansi induko. Ngathi ababeke phansi induko. Bathi mabeqeda ukuyibeka phansi induko ngase ngithi sebephilile bayibuyisele esibhedlela eTel Aviv hospital phesheya. Nangempela ngase ngifonelwe ngodokotela bakhona bathi bafuna ukuyibona le ndoda esivele yathi mayifika yayekisa abelungu induku bavele bayihambela. Ekubeni futhi labo belungu ongabona bakwa-Israel babe kade besuka eRussia bebalekele lezi mpathe zikhona. Manje konke lokho-ke ngicabanga ukuthi into abayiqophayo leyo sangafika futhi entabeni engcwele lapho uJesu khona ayifundisa khona abafundi bakhe nakhona futhi kumnyama entabeni ngafike ngakhuleka ngacela kwaseqhamuka unyisi. Khona manje lokho uNkwanyana uveza ukuthi kumanje umatasatasa ufuna abanye abelaphi bakuleli kanye-ke notolika beyilimi ezahlukene njengoba enxusa ukuba afike nabo kulela lizwe ngomandulo wonyaka ozayo. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuphilana kaMzimba uyidelele bafakazana kaCebekhulu ngisemeva mhlophe empangeni. Asiyayitolo futhi sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphindeke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke bekuyizona ebeyihamba phambili.
Kwathuleka wezokuphepha emgaqweni eThekwini inkonzo yesikhumbuzo sowe-DA obulawayo eMngeni kanti umphakathi ubhikishe ukhala ngamanzi. Ake sibhekeke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.64 emaqhathaniswa nedola semelika libu-23.27 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani libu-20.33 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe igolide lona u-$2,036.46 i-ounce olongahliziyo wona bu-$74.26 umphongolo. Asibheke-ke engosini yezemidlalo. Ngaphambi kokuqala kwesizini ye-DStv Premiership ka-2023-2024, iStellenbosch FC ne-TS Galaxy baseqhulwini-ke kwabe bekhombisa izimpawu zokuzulela ngamanqe okugenxa-ke yizembe obekudalwa-ke indlela omabili lamaqembu azoba ngesicoco se-Carling Black Label Knockouts adedele ngayo abadlali bawo abebeyizinsika. IStellies nama-Rockets ibona-ke abazobanga kokuqala isicoco se-Carling Knockouts esihamba kanentshontsho lika-6.8 million marandi ngomgqibelo ngo-3 ntambama eMoses Mabhida Stadium eThekwini. Ozonqoba-ke phakathi kwabo uzobeke ezothola indebe yokuqala edlala kesigabeni esiphezulu. iGalaxy seke yayinqoba indebe kwi-Premier Soccer League idla-ke iNedbank Cup ngo-2019 isadlala-ke esigabeni esingaphansi sasaziwa-ke ngeMotsepe Foundation Championship. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukeli-ke ziyaguqa bese kuphathele zonosuna namhlanje mina nabahlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Sole kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.